Ey, izingozi enganyezi umthombo wenyani nempiliso. Yazi and understand, apha emhlabeni silwa izimpi zabazali, sinentshabi singazaziyo. Yes, bafuna ngifike, bafuna ngidukile. Yazi ngiyabaningi singilandela izitha zami. Yazi bafuna ngifike, bafuna ngidukile. Yazi ngiyabaningi singilandela izitha zami. Yazi bafuna ngifike, bafuna ngidukile. Yazi yabaningi singilandela izitha zami. Yebo bafuna ngifike. Igama ndingunkanyezi ngokokuzalwa ndisuka icala lali yase apha Indwana, andazi nesistori noba ndivele ndisibalise. Okay, thindi ndiqalele ekuqaleni, nasekuzalweni kwami zange kube lula, umama usokolile ngoba kwakhukho intetho zobuzanzala ngomlomo, obam ubomi zange bube lula. Okay, thindi ndithathe ndinibeke esithombeni ngelalanga ndandiyozalwa ngalo, inesi zalala esiphakathini senzalo, kuthiwa ngelalanga kwakumele ndibhodile. Zange iphele lapho, ngemini yogoduka saye sathola i-accident endleleni. Yazi bafuna ngifike, bafuna ngidukile. Yazi ngiyabaningi singilandela izitha zami. Yazi bafuna ngifike, bafuna ngidukile. Yazi yabaningi singilandela izitha zami. Imoto sasiyikhwele no-oledi yaye yatshayisana neveko, yajika yajonga phisuka khona. Lapho sasinda sathi xa sifike endlini indlungu umlotha, mama usheke ngezimpahla zinxibileyo endlini akusekho nto. Kwanyanzeleka yofuna indawo yokulala, wayekhaya khulu xa ifika ugogo waphika wama ngomlenze omnye, wathi lo mntana engowalapha. Zithi umama oko wayisokola ngam encicalaza encedwa ngabantu belali. Yazi bafuna ngifike, bafuna ngidukile. Yazi yabaningi singilandela izitha zami. Yazi bafuna ngifike, bafuna ngidukile. Yazi yabaningi singilandela izitha zami. Sangiphele lapho ngenye imini ndahamba ndaye emgubheni, ngashaywa ngamakhwenkwe ngayolala kwikhoma. Ngaspenda almost 6 months, odokotela bese begive uphile besithi mayicinye imishini, but ngentando kaThixo nezinyanya ngaye ngavuka. Zange kuphele inyanga ezingaphi i-drugs zatake over, ndaye ndakospa manje yotrokwe eKapa, ndafika ndamoshakala. Ndangenwa zingqondo zomkhohlisi, ndatshaya itikwe nakhetha ndisathethi ngendumba. Ndangenwa bubupharapara ndarobha emphakathini. Okay, ikhona enye imini ngangifuna ushiswa ngabahlali, kwaye kwakosa ukuthi mandibaleke, ndabuya ngazalana eMarikana. That's why ngisithi umculo wayishintsha impilo yami, cause ngafika ngaqala umculo ngayekela phansi nezo drugs. Manje sengiyi-satisfied artist ngaphandle kwe-drugs. Yazi bafuna ngifike, bafuna ngidukile. Yazi yabaningi singilandela izitha zami. Yazi bafuna ngifike, bafuna ngidukile. Yazi yabaningi